Sanibonani angibingelele nginamukele le channel eMaswiti Media Production. Umphambi kwakho umxolisi mfana kahle mozala phansi le enkandla emahlathi amnyama. Kanza kwethu uma ngabe ngibuyile ngizokwenza ivideo lapha. Kuyaye kube khona into engathi ethi nje awubonge ngingazi ke kwesinye isikhathi ukuthi kufanele ukuthi ngibongeni kodwa ke ngiyacela ukuthi ke ngithathe nje ithuba ngaphambi kokuthi ngiqale le video ngibonge nganza kwethu indlela eningikhombisa ngayo support lapha na ke kuma posts nakuma videos nichofo like ni commenta nama subscribers indlela akhula ngayo akhula ayandeza 9000 so shaya makuphela leli viki elizayo ngimfunga baba kodwa ke udaba engicizele ngalo ke namhlanje lubucayi kakhulu lufune ngathi mangabe ume ngenyawo engathi ungadlala phansi ulethe isiphuzo usibeke la eceleni noma kuthiwa ke awuyena umuntu wepolitiki lolu daba ke ngiyazi ukuthi ke ngisingisi kuthiwa interesting luzokuheha futhi ke lufuna ukuthi uhlale phansi udaba ke ngize ngalo lo Umkhonto Wesizwe ngaphambi kokuthi ke ngingeneke odabeni ngijule ngicela ukuthi nje ngiqale ngokukhumbuze ke ngomkhonto wesizwe namhlanje ke ngiphethe ngisho ibhuku ke lapha eduze kwami ngisiqiniseko sokuthi ke amaphutha angwenzi ngoba ke lezi zinto zepolitiki zingozi futhi ziyalimaza. Okay, Umkhonto Wesizwe ubuwumbutho wamasosha obungaphansi ke kwe-ANC wawukade ke usungulwe ngonyaka ka-1961 usungulwa ke ubaba uNelson Mandela ebambisene naye ke uWalter Sisulu kwathi ke makushaya unyaka ka1993 wasuvalwa ke lo mbutho ke ngesizathu saniso ukuthi kwakunengxoxo sokuqeda ke iapartheid ubandlululo ke ucwasana okhona ke owawukhona ke lapha eMzansi yase ke isivalwa ke kwakuDisemba 16 ngonyaka ke ka1993 emva ke kwalopho ke ngoba ke sekunyaka ka2023 shuthi ke 20 years later Umkhonto Wesizwe ke usuyabuya usushaya ijika ke manje usuyini na usuyi political party kusho nawo ke usungene kwezepolitiki ukuthi usuyiqembu elizimele angithi ngithe kwena wawukade ungaphansi kweANC manje ke usuyiqembu uyiqembu elizimele wona phohlo ubuyiso bani na ubuyisa ke ileyo ndoda yangakithi phansi le enkandla ubaba ke uJacob Zuma ngoba ke usubuyile Umkhonto Wesizwe usho nokusho ukuthi uzobukhona ke kuma elections lawa ke akulonyaka ke esiyakubona kushuthi ke makuvotwa nje ngonyaka ozayo unyaka ka2024 abantu abaningi bathi ke 2024 is our 1994 asazi ke kusho lokho kusho ukuthi kuningi okuzoshintsha ke mawuzokuletha nje ngapha ke esizulwini ngoba ke Umkhonto Wesizwe uthi uzobukhona ke nawo ke ngonyaka ke ka2024 iANC iSecretary yeANC ufikile Mbalula okhulumela ke iANC ukuvezile ukuthi ke cha bazoyibathatha ke bazothatha Umkhonto Wesizwe beyufake ke enkantolo ngoba bona bazi ukuthi Umkhonto Wesizwe owabo bona kweANC abazi ukuthi uyiqembu iqembu lawo ke eliseceleni ke lenye iparty bayamangala ukuthi hawu Umkhonto Wesizwe wasubuya manje thina sasithe siuvalile nje ngo1993 ubani ke lo osubuya nawo ke manje kahle kahle awuvalwanga Umkhonto Wesizwe wahlakazeka waphela ngesingisi kuthiwa unbanded wahlakazeka ke waphela ke njengoba usushaya ke ijiya ke kulonyaka ke ka2023 ngicela ukuthi umuzwe ke ufikile Mbalula ukuthi ke ubesho kanjani ke ngathi echaza lolu daba. It is important, comrades, to introduce these comrades of Umkhonto Wesizwe because there are others who have stolen our trademark of MK and registered a political party. We are taking them head on legally because Umkhonto Wesizwe belongs to the ANC. If you want to form a party, Mukiti Warikati, you can go but leave MK with us. We are going to challenge them. Okay nganza kwethu ngoba umuzwa wakho babufikile Mbalula ukuthi uthini mhlambe ngokuhumushele ngolimi lwebele saqinela komama usho le ndade ngisho ukuthi bazobafaka enkantolo ke laba ke asebebuyisa Umkhonto Wesizwe ukuthi bezochaza ukuthi basithatha phi ke isibindi esingaka sokuthi babuyise into yeANC eyayiqalwe yeANC yaphinde futhi yavalwa yeANC ngonyaka ka1993 sibeyamangala ukuthi hawu isibuya kanjani ke manje lento ke mina ke ngifuna ukwazi ke njengoba sengiphuma njengamanje ukuthi wena ngana kwethu usuregistile yini bangabe ukaregister yipi ke iqembu ke lezepolitiki ozokwe ulivotele ngonyaka ozayo noma ozoliregistela ngonyaka ozayo ngoba ngana kwethu mina ke ngiyeqopha izozo lapha ngiyacela ukuthi mangabe uthokozele le video ngicophe subscribe bese ke uyalike ushiye ucomment kwakho ke kulolu daba lanamhlanje ngiyabonga.